Science God sisuke sibuka izinto eziwu3. Number 1 sibuka ukuthi uNkulunkulu owazi konke. Ayikho into ekhona angayaziyo. Number 2 sisuke sibuka ukuthi wazi ethe wazi konke, ukwazi futhi ngokupheleleyo yonke into akayaziyo. But number 3 sisuke sibuka ukuthi imvelo yakhe une attribute unemvelo emenza ukuthi ephile kwizolo, ebe futhi ephila kwinamhlanje, ebe futhi ephila kusasa. Akukho la engekho khona ngesikhathi esinye. Zonke lezi zikhathi uziphila ngesikhathi esisodwa. Ukwazi ukuba kwizolo ngesikhathi sinye, eme kwinamhlanje ngesikhathi sinye, eme nakusasa kwisikhathi sinye. uNkulunkulu wethu singathi enye into edathe engakhohlwa ukuthi lokhu waphila usaphila usukwini lokuqala, ngoba usuku sihlukanisa ngokulala. Lo isimkhonza yakaze lale, lokhu waba khona namanje ubhekile. Oh shandama yesaya, then kushuthi namanje usaphila osukwini lokuqala. Biblically siyamuza uPeter efakaza ethi anikuye insuku iminyaka eyinkulungwane kuyena iyafana nje nosuku olulodwa. Shuthi noma sikuye 2024 kodwa uNkulunkulu wethu usaphila ku day number 1. Ayikho into angayilibala ngoba ayikho iminyaka kuye, namanje usaphila osukwini olulodwa. Then church iqiniso lisho njalo, but ngihlushwa ukuthi iqiniso lithi aliphambane nempilo. Impilo ibuye isitshengise okungathi uyakhohlwa, kodwa iqiniso lezwi lithi akakhohlwa. Wenza njani uma iqiniso lezwi liphambene nempilo oyibukayo oyiphilayo? Impilo isenza size sithi kwesinye isikhathi ungikhohliwe, sengathi ulibele, kodwa iqiniso lithi akalibali. Kodwa impilo yami ithi ulibele. Ngifisa ukukhuluma kafishane about this thing. What do you do uma ufila sengathi ukhohliwe? What do you do uma ufila sengathi ukhohliwe? There are 4 things kulento engiyifundile before ngise kuyo. Number 1, igama lokukhumbula ngilithole kokuqala in Genesis chapter 8 verse number 1. Uma befakwa uNoah emkhunjweni, wabafaka wabashiya wahamba. IBhayibheli lithi verse 8 chapter 8 moyaqala uqhamuka uthi then the Lord remembered. Wabe semkhumbula uNkulunkulu uNoah. Salizwa kokuqala igama lokukhumbula. But uma sibuka ukukhumbula, yiphi lesson esingayithatha kuNoah? Ingathi ilesson kaNoah uma sengathi ukukhohliwe, ungakhohlwa akakhohlwa, kodwa impilo yenza sengathi ukukhohliwe. Uma sengathi ukukhohliwe, yini esingayithatha kuNoah? uNoah waba noNkulunkulu emkhunjweni, wahamba uThixo emkhumbini, uNoah wahlala emkhumbini, wamkhumbula uThixo wabuya emkhumbini. Uma ekhohliwe, number 1, you don't change the position. Into qala uma udlula esimeni sengathi ungilibele uNkulunkulu, ngicela ungisize sengihlala phansi ngibambele indawo engcinane kuyo, ngoba uma semkhumbula akamcingi kwenye indawo kodwa uye emkhunjweni. Futhi number 1, uma sengathi ungikhohliwe sengibamba indawo ukuthi yeba ngimboni, yeba sengathi ungilibele, kodwa ngoba sigcinane la sengobamba indawo. But secondly, let your khohlwa sizwa ku-Exodus. Uma iBhayibheli lithi bathi sebekhalile bebubula, uThixo wabe sebakhumbula. Manje akasabakhumbuli ngenxa yeposition, kodwa lithi wabakhumbula ngenxa yecovenant ayenze no-Abraham. Because of the covenant, uma sengathi ukukhohliwe, ngifisa ungisize ngento eyodwa.
sale subamba icovenant ukuthi kunesivumelwano engasenza naye. Oh shandaya lamakhosha la ngamsaba umuntu ohambe ngena covenant ngoba icovenant ngibamba yona uma sengathi ungilibele. Kodwa khona umprofeti sengizohlala phansi ovela kafika omunye umprofeti wathi lungisa indlu yakho insuku seyibaliwe. What can we learn from that man? Lungisa indlu yakho ngoba insuku seyibaliwe. Sizwa lomprofeti ubheka odongweni, yena kabuki position, yena kabuki covenant. Uthi kodwa Nkosi khumbula noma kodwa nje okuhle engikwenzile. Uma inkosi ngathi khohliwe bamba the good character, into enhle angayikhumbula ngawe. But lo simfundayo ukhona ligama lakhe, yena angiboni into eyodwa. Uma ungena lapha ezitolo eziningi kukhona lezi impahla efike ibizwe ngekhombo. Ngicela ukuhlala phansi ngithi bamba le khombo. Le ndoda yayiphethe ikhombo yona ngokweplan originally wayithe uNkulunkulu usikhatha sonke kuKristu umhlaba ungakasekelwa. Kodwa makufika ivangeli lavela lahlala kumaJuda kwangathi inkosi ikhohliwe ukuthi yasikhetha sonke umhlaba ungakasekelwa. Kwaba khona indoda ehlanganisa ikhombo, yahlanganisa ikhombo. Kuthiwa le ndoda yanesithethe u4 kwikhombo yayo. Okokuqala kuthiwa yayimkholwa uNkulunkulu, yayine faith. Can we say faith? Can we say faith? Kuthiwa yathi ine faith. Number 2, imesaba uNkulunkulu, yayifaka lekhombo. Number 3, he was a giver. Wanikela lo mphemu wafaka kwikhombo yakhe. But number 4, lithi wayethandaza. Uthe mayehlanganisa ikhombo yakhe uthi umbhali avele yanyuka. Ake ngimemezele namhlanje kunento enyukayo, kunento enyukayo, kunento enyukayo. Noma inkosi sengathi ngilibele kodwa khona engihlanganisayo. Lezinto engihlanganisayo ngihlanganisa la kodwa mase ihlangene siyaphakama khona la nelibheke khona. Wayanyuka lekhombo. Yafika yaba isikhumbuzo kuye. Isikhumbuzo siphi? Lento akiye amaJuda odwa. Kodwa kwaphakama ikhombo yokhumbuza uNkulunkulu. Yathi kunento nathi besabelwe yona. Nanti sihlala kwabathile kuphela. Nanti ngiceda tu angimuzi ukhona liye ethi uNkulunkulu ukhumbula ukuthi nathi insindiso siyayifuna kodwa uwenza ikhombo yayokhuluma. Yeke ukukhumbuza uNkulunkulu ngomlomo, hlanganisa ikhombo yakho. Ayishanda khamoshala, hlanganisa ikhombo yakho umkhonwe. Noma abanye sebephethe izinto uthi kodwa mina ithemba lami uye, mina ngikholwa yena yedwa. Uthandaze, unikele, umesabe leyo khombo yakho iyohamba imkhumbuze. Useza phambili khanyela mntana, hlanganisa ikhombo yakho, hlanganisa ikhombo yakho. Jesus. Hey! Jesus.